Ngabe kuyiqiniso ngempela ngicomlisha mshanga impama. Ngathi wayishayisa nje ngehlathi zakhe la empameni yawo. Uyena wayishayisayo. Kodwa isandla sona samthinta. Uyena wathinta isandla ngehlathi. Kuthiwa uDSD uyabonakala ephathe ibhayida lamagunya etayisa. Umuntu wayefeza inhloso zakhe bona ngiphethelwe uyathepha away. Wabe seyenza ngendlela yokuthi ufuna ukuthi kubukeke kabi ngathi DSD ubethengisa amagwinya cha amagwinya ngize ngiwathengise. Sigcina ukuhlangana sisemkhumbane wathi kunengoma ebhameni yakhe ezayo ozoyishaya egcwama elisha noKhuzani. Onyakeni ozayo uma sivula ngizovula ngengoma enamakhosi omaskandi. Ngabe mhlambe le ngoma leyo wayihoxisa okanye sangayilindela ebhameni ezayo. Bayibhimba ingoma yami ngabakhiphi. Angifuni ukukhuluma ke leyo nto leyo. Bayimosha ingoma yami labo bantu. uDSD breakfast uyisapha udliwa yena nje la kumaskani makhuluma ngoDSD usungangenzanga lutho nje.